Lalela. Sawubona mama. Imake, awume mama. Hayibo. Ngicela ungilalela. Ngabe usudlile? Usho ukuthi ayike enye into engenza ngaphandle kokudla? Sengiqedile. Hayibo. Yini kodwa manje uvela wangidenelwa nje? Ikuphi okunye kulindele kumina? Kunini ngangikutshela ukuthi Thuthu uye edolobheni uyovula indawo yakho yokujimela khona. Kodwa awuzami. Wenza okuthandayo. Hayi ngeke. Hayibo mama kuyona leyo nto. Uyazi nami ngizama ukusemandla lami ngoba ngisho namandla ngiyayivocavoca. Enza okubonayo, usale kahle. Hello. Hayibo hallo mama cela ungilalele. Usakhona? Awusebula ivala. Kodwa naye. Hey kodwa. Yewen. Awukwazi ngisho ukuqukula isonto. Bake mi. Yabo? Hayibo, uyahlanya yini wena? Sonto, hayibo, sonto ima bo, hayibo. Sister noBhakya, senikhona. Yabo? Siyinikeze unani imali? Kulungile. Ngenani, ngena, nihlale phansi. Thatha la. Ubhutisi uyuthenga ngikunikeze la. Kuningi kwaSuri. Yini ndaba nashesha ngaka ukubuyisa imali? Ebengayibuyisa nje noma inini? Hey, uma ungayifuni ke, cela uvale unikeze mina. Wena nizovele kukhahlela. Danu, igcine le mali. Cha, ubhuti uzodini. Akathandi nje ukuhlala nekweleti. Mi. Kulungile. Okay, bye. Nambe kahle. Nana. Unani wenza uswidini lapha? Yebo. Uyitholile aroma ngithi. Usha. Nikeza uDana amaswidi. Oh yebo. Amasweet ball amane. Aba u4 wabami. Kushuthi imasisi sonke bazoba u16. Sister, Mase behlangene 4 u16 loy. Georgia. Hello. Yazona uzophila isikhathi eside. Khuluma. Ngiyabonga kakhulu Suri. Ha? Indaba ungibongelani manje? Ngakho konke ongenzele kona namhlanje. Ngijabule kakhulu ngoba wena unami. Awazi ukuthi Suri umuntu uzizwe eqine kangakanani mengabe kukhona omsekile. Hayi into encane lezo. Okokuqala nje wena uyingane kaNti wami. Okwesibili futhi umngane wami wakudala. Futhi ke ngikuthembisile ukuthi noma yini oyisho ngizokwenzela. Manje lokho kumele ngikwenzele. Kodwa abantu abajwayele ukwenza lokho. Kudinga ukuthi ube nenhliziyo enhle kakhulu ukuze ukwazi ukumela omunye umuntu. Uwena ongakwenza. Uma uthi uyakuhlupa futhi ungitshela, he? Yebo, ngizokwenza njalo. Namhlanje ungihlengile, kodwa kusasa kumele ngiye kwaSatyajit. Lapho ngeke uzube khona. Angikwazi nokuyeka ukucabanga ukuthi izinto izobe zinjani lapho ngempela. Hey, ungakusho kanjani lokho mina? Yabona khona wena. Uyangithola nami. Uqinisekile? Na kanjani? Bye. Kade ngikutshela ukuthi uwehlisa ulaka lwakho. Uyazini mfowethu bambalwa abantu engafuni nokubabona. Bengakafiki nje kumina. Ngisize ngathi ngizohlanya nje. Oqala lo Prasad. Owesibili lo yaSurya. Ngiyabona. Manje udinela uPrasad ngenxa kaSurya. Angazi. Kodwa mangimbone nje uSurya ngizwa ngingabambeki. Uyena wangenze ngibe nje ngenhloso.
Ngibekezelela yonke into uThulja. Kodwa mayike wazama ukungiphazamisa. Ngizomqiba ephila mina. Satajid, dedela umshado uqhubeke. Ungenzi into efana naleyo. Emva kokuthi ushade wena, usungenza noma yini ke? Ngeke nje ngikumise. Kodwa kwamanje ngizocela ukuthi uwehlise ulaka. Sebefikile. Onimbalkas, uyakhumbula ukuthi ngitheni? Asambe siyobamkela. Ubekwa yini lana lo? Ulaka. Sanibonani. Siyanamukela. Siyanamukela nonke bakwethu. Wesatajid. uTulja uyaqala ukufika la ekhaya. Ngicela umkhombisa umuzi. Cha, asikho isidingo. Phela usuzoba umakoti wala ekhaya. Futhi uzohlala nathi la ekhaya. Hamba. Was? Sonke la no auntie siyafuna ukuya kini. Siyafuna ngempela ukuyobona ekhaya kini. Auntie? Yebo. Na kanjani? Sengathanda futhi nokuyobona kini. Nonke nifuna ukubona umuzi wethu. Uma uthi ayikho inkinga ekhona phona Hayi ngaleyo ndlela. Satajid. Awubakhombise phela umuzi wethu. Wazan? Asambe. Yeah. Ha. Lena hi. Ngiyayibona nami izinja nala gezela khona kunamanzi ikhishi lele. Ya auntie senjalo phela igwili baphela khona ukudla la. Ubengeke zeze la ngiyaqiniseka. Ngathi unesebenze engaka wena yini ezokwenza ukuthi uze la? Hayi akunjalo. Ngibuye ngivakashe nami la. Angithi auntie? Hawu. Manje ke usixoxele ngekhishi lakho. Shono ke. La ekitchen lakho zingakiki izitsha namabheseni. Ngithi kuleli ikhishi lakho bangaka obheseni namaplate. Ozan. Uteti. Ya. Anembukene kakazi. Asiqhubekeni ke manje. Ozan. Asamba. Siyabonga kakhulu usikhombisa endlini enkulu. Mina ngikhombisile. Noma wena. Ngabakhombisa kanjani mina endlini yakho? Kodwa kumele ngisho. Indlu yakho inhle kakhulu. Ubukhosi. kumlaba leli. Leandro leya. Asikho isidingo salokho. Kuhlala abasebenzi lapha. Asambeni. Ungaphuthelwa izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.